umlaleli olalele namhlanje iNongoma FM. Brazo, ngibonge nje kakhulu ithuba engilitholile namhlanje lokuba ngishare nomlaleli olalele imotivation. Abantu abayingozi kakhulu emhlabeni ilaba abangawabona amaphutha abo. Noma ungabatshela kanjani, noma ungakhala kangakanani, noma ungababizela i-meeting ye-family kuhlalwe phansi, kodwa ngeke uze umshintshe, ngeke uze umenze umuntu ebone iphutha uma yena kwasekuqaleni engaliboni iphutha. Umuntu ongaliboni iphutha lakhe kusangenzeka futhi ephinde i-mistake efanayo, noma ngabe kuthiwa ikuhlukumeza kangakanani leyo mistake noma leyo nto ayenzayo kuwena, kuye ayisho lutho ngoba akaziboni ukuthi wenza iphutha, akaziboni futhi ukuthi ngalento ayenzayo ayikho right. Bayingozi abantu abakanjalo, bayingozi ngoba yazi baningi abantu kumanje mhlawumbe abazibulele ngenxa yalolu hlobo labantu abenza izinto bengaziboni ukuthi baronke. Noma ungakhala kangakanani ngeke uze umenze lowo muntu ezibona ukuthi uronke. Ukuthi uyaxolisa akusho ukuthi okwangempela uyazibona ukuthi uronke. Mhlawumbe uxolisa ngoba ilona gama abona kufanele likhiphe, kodwa hayi ngoba okwangempela uyazibona ukuthi uronke. Ukuthi mhlawumbe uyazehlisa ngendlela azobe ezehlisa ngayo, akusho ukuthi kusasa ngeke ezenze into efanayo, ngoba into edala ukuthi umuntu ephinde into eyodwa ingenxa yokuthi ekuqaleni akaze eze ebone ku-wrong. And umuntu ongayibonanga into e-wrong uzoyiphinda nakusasa, ngoba into e-wrong akayazi ukuthi ifike yenze umonakalo ongakanani enhlizweni yaloya muntu. Akazi ukuthi imhlukumeza kangakanani, ngoba okubuhlungu kakhulu la emhlabeni njengoba siphila asikwazi ukubona inhliziyo yomuntu ngaphakathi kwayo ukuthi imuphi umonakalo owenziwa ukwenza komuntu. So kubalekile ukuthi ubanothe abantu abangakwazi ukubona amaphutha. Once nje umuntu wenza into kaningi, into eyodwa enixabanelayo, ubowazi ukuthi lowo muntu akaliboni iphutha lakhe. Ukuthi uxolisile akusho ukuthi ubelibona iphutha. Ubexolisa nje just ukupholisa inhliziyo yakho ukuze kudlule ngalokhu kuphikiswana, kodwa eqinisweni lakho konke akaliboni iphutha, and usazolokhu eliphindile kaningi, akaziboni ukuthi uwrong nakancane. So basuse abantu abakanjalo empilweni yakho ukuze uvikele inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho iyodwa kanye nempilo yakho iyodwa. Umuntu uphila kanye emhlabeni. Uma kwenzakalile wahamba la emhlabeni abusaphinde uphile. Uma kwenzakalile impilo ayinathi isiphela, abanye abantu bake besho kanjalo. So kubalulekile ukuthi uma kukhona umuntu ongayinakekeli inhliziyo yakho, uma kukhona umuntu ongenandaba nokuhlukumezeka kwakho, lowo muntu loke mususe noma suka eduzane kwakhe ukuze uvikele wena, uvikele nenhliziyo yakho, uphinde uvikele nabantu nezingane zakho nefamily yakho nama-assets wakho, ngoba isikhathi esiningi laba bantu abahlukumeza inhliziyo yakho abanganandaba ukuthi uyahlukumezeka, isikhathi esiningi abanandaba nawo yonke into, abanandaba ne-future yakho, ngoba i-future yakho ilele ekuthenini wena ngabe uphatheke kanjani. Uma kuya ukuthi awukho happy, uyahlukumezeka everyday, ugcina ungabe usakwazi ukufocusa ey'ntweni ey'balulekile empilweni yakho. Uma kukhona umuntu ongenandaba nenjabulo yakho, kukhona umuntu ongenandaba ne-happiness yakho, kukhona umuntu ongenandaba nokukhetheka kwakho, ongenandaba nenhliziyo yakho, lowo muntu akanandaba nekusasa lakho. Namhlanje ngifisa ukukhuluma nomlaleli ukuthi suka kulabo bantu, ngoba abasoze bazibona ukuthi banephutha, abasoze bazibona ukuthi ba-wrong. Bazoqhubeka ukuthi bayaxolisa, akusho ukuthi balibona iphutha labo. Nakusasa bazoqhubeka benze into efanayo. Uma bengayenzanga kusasa bazoyenza ngonyaka ozayo, kodwa akusho ukuthi bayazibona ukuthi banephutha. Bazoyihlukumeza inhliziyo yakho, igcina impilo yakho ime ndawonye. Umlaleli akasiqhelanise nalabo bantu.
ukuvikela inhliziyo yakho ukuze ihlezi i-healthy. Umlaleli ebe nosuku oluhle kakhulu, nakusasa ngesikhathi esifanayo siyophinde simotivate egameni likaJesu. Amen.